Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu Izingane Zesthembu review lena. I'll have a review enye into location Amanga mancane. Ngeke vele kungenzeki isithandwa sami wenze ama video la ku YouTube ungabi nawo amanga. Angabe amakhulu angabe amancane. Mina ngengizama ukuthi ebe mancane. Even before ngingaqala ukwenza ama video ziningi izinto angiyibona la ku YouTube ngithi hayibo ayaze ke yenzeke le ngosaziwayo mase ngenze njalo ngenxa yami yokuthanda indaba ngoba phela ngifuna ukuthanda indaba mase ngiyaverify ukuthi lento le ikhona yini ngizofe ngilalele video ngiqede ngihambe ngiyobheka kusaziwayo ngoba phela ngithi u-social media wenze kwabalula kanjalo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kube indaba eyiqiniso ukuthi usaziwayo angaphawuli ngayo umnikazi wendaba kwi-page lakhe ku-social media because bana social media accounts. Isikhathi esiningi la bakhona u-Instagram hleze nguthemba, u-Facebook anguthembi because kunabantu aba-create ama-account uthola ukuthi kuzoba ngathi i-page lano Mzamo Mbatha ebengahlangene zikhulu inamba mhlawumbe ukuhamba isikhathi asho noMzamo Mbatha anginayo Facebook account anginayo futhi Facebook page uthola ukuthi ubusulandile le page uhamba la isikhathi eside because kunezithombe zika noMzamo Mbatha and wenza sure loyo muntu ukuthi esifaka uNomzamo naye ahambe eyosifaka ngale manje ubona ukuthi abuyithombe ezintsha mawunganakile ungadidisela. Yingakho ngesinye isikhathi ngibuye ngabasoli yabo abadidekayo kulena ke yamanga amancane. We guys ngicela ukubuza ukuthi ku season 7 because ngiyayifuna le episode and ngiyabona le video ngangayiclicka ngangayibuka ngenza lelo phutha isingidukele. Umangwabe la ixolisa khona kuMakhumalo episode bani ku season 7 because season 6 ngiwazi ngekhanda season 6 yabo season 6 Uthando Nesthembu no season 1 ngiwazi ngekhanda indlela engawubuka ngayo ngalandela izinto engizaziyo yabo season 1 singawuxoxa manje soqede ngekhanda ngikutshela ukuthi season 1 yini ebebezama ukuyipush. Ngiyazi season 1 nje bekune friendship phakathi kwamakhosikazi kune sisterhood into enjalo kwaba ukuthi ke uMacele uhluka yedwa kungathi uMacele uba nenkingi akwazi kwaba isizathu la ngibona ukuthi why isithembe samacele ku social media kuma pages besixikiziwe ikhanda why uMacele ebetrenda ko WhatsApp because bengabuka season 1 ngesikhathi ofike ngaso ku TV. Ngaze ngaya kwi-page laba Mseleku ngathola uMseleku ebhalile ukuthi uMacele animazi nizomazi kanjani zonke izinto enizeshoyo ku social media ngelinye ilanga nizobona ukuthi azilona iqiniso ngoba wayephendula lo yakushisa okwakubheka kuMacele. Season 6 ngiyawazi yazi ukuthi uphele kanjani. Ku season 6 angikhumbula uMangwabe exolisa. Ku season 7 ngiyakhumbula uMangwabe ehleli noMakhumalo bese inkulumo yabo beqeda ngokuthi umayeni udelusional because ekhanda lakhe umngani kaMangwabe kodwa uMangwabe akayena umngani wakhe. Uxolo Bekwenzenjani uMangwabe exolisa kuMakhumalo ku episode bani ngicela ngisiza guys because ngiyayifuna le episode mangabe ikhona. Uma ke shukuthi le episode ayikho ngichazela ke lamanga amancane into enjena ke ukuthi lapha i-TV show izokwakha umqondo wento ethile mase ukuthi lo owenza ivideo ukuze ivideo ibe interesting aqale kafaka ihaba aqale kafaka amanga amancane kodwa masuyilandela into eda kuyona into eyenzekile ku-TV show yinto baba Mseleku ayikhulumile. Isibonelo nje indaba ye-secret child mina kuyangimangaza ukuthi andingaze nimuze baba Mseleku ekhuluma ukuthi ufuna ukumzama number 5 efike naye efike sephethe akaze esho njalo. Kusho ukuthi mina ngibuye Uthando Nesthembu ngizakhele indaba kodwa nje Uthando Nesthembu ngimzwile ubaba Mseleku mhlawumbe kuka-4 uma seasons ahlukene la okokuqala engikhumbula khona wayephendula uMangwabe ngoba uMangwabe wayebuza ukuthi ngisho ngamthola number 5 isibalo ngeke size sihlangane nala umayeni esecasuke khona ethi nje lo number 5 ngisho engafika nezingane ezingaki mina ngeke ngize ngimthande angifuni ukukhuluma amanga futhi nabanye abangakhuluma amanga ngoba sila.
Khumbula Mseleku ekhuluma ngesaka ngazi yini esesakeni kodwa wayesho ukuthi number 5 fanele efike. Washo futhi ukuthi eyakhe ingane umpumelelo naye washo into efanayo ukuthi umpumelelo ungihlekisa ngokuthi ke izinto zonke ayishilo seyijikile. Washo Mseleku wathi eyakhe ingane ngeke ikhulele kude. Lokho sekwakho umqondo ukuthi hawu kanengane ikhona noma kunjani. Ku season 5 esasabahamba basho njalo isho iphela basabanye shuthi usechomela uMangwabe noma yena ngoba ke shuthi number 5 usenengane. Asiphumeni lapho ke kulamanga amancane ngicela ingisiza la uMangwabe exolisa khona kuMakhumalo episode bani bebenzani ngoba la kuShowmax kuthatha kude kuShowmax ngingifundela ukuthi le episode ithini ayiveli angakayithole evezi ukuthi uMangwabe uxolise kuMakhumalo ubemenzeni. Hayi engathi nathi lana ku-YouTube sesiwaqamba kakhulu phela Amanga. Bekwenzenjani guys ngicela ngisiza ningikhulula kuleyo ndawo makuye khona ukukhumbula leyo episode because ngizokhuluma ngothando nesithembu into engizozama ukuyenza ukuthi ngenza amanqampunqampu uma seku December nami ngiyanqana ukuthi manje ngibhoreke ngoba ama video amade hayibo izolo khona enye ivideo ade ngiyibuka iyinde ngalala ngavuka ivideo idlala ila ngiunderstand khona ukuthi hawu kanti manisuke ngicasukile sengicasuke yilento. Kodwa akusile iqiniso mina ngingenwa ukuba mdala ngiyaguga ubuthongo sebuvele buvuke ngingalindele ngithe ngibuke leya video hawu yazi angiyazi into enjeyana ngalala ngathi ngiyaphaphama hayibo hlahle ukuthi nje izandla zami bezikimi angipressanga lutho. Sengiya-understand manje ukuthi indaba ukuthi TikTok ku-inbox wakhona ngisendela abantu izinto engazazi shuthi ngivele ngilale ngipress guys kunesono into eyenzeka ngo-TikTok wami singaze ngayidelete i-account ku-TikTok ko-DM ngiforwardela abantu izinto angazi ukuthi ngangikwenza nini lokho into engayazi sengiyangixoxela nje indaba zami ezingathi shu yangiphatha bule yanto ngathi hayibo abantu bazothi nginjani ile nto mazaye angazi noma kwa hack account noma yimi mhlawumbe mangade ngibuka into ngivele ngipress nginganakile ukuthi uTikTok angikwazi ngasaba lapho ke nje ukuthi ngiqala indaba ya TikTok sengibuka ukuthi abantu abangikhaya bengibasendela izinto Kwenzenjani. Uyacabanga ukuthi mhlawumbe enye into yihlaya and ihlaya ngenza ukusehlekisa kumina kuleyo ngimforwardela ke yena angimazi angazi ukuthi lizomhlekisa yini because sihlangane ku-TikTok nakhe sengiforwardile angazi yini futhi enyangiyibuka ihlekisa sengiforwardile ayibo TikTok wami uyisimanga sento. Kodwa ngizothatha isikhathi ngifunde ngoba khona indaba eziphuthumayo ezingidinga ngale ku-TikTok ziyabuya wekhazi ka-TikTok. Ngimxoxele ka-TikTok kuthiwe khona u-TikTok over 40. Mina ngoba ngifuna izinkulumo ezakhayo angakabi nayo lowo 40 kodwa ngiyalaphaya ngifuna ukuyolalela ukuthi odade bathini ngoba ku-TikTok hayibo guys ka-TikTok kunesitela sokuthukana phela u-TikTok bese ngiphumile kuwo mangibuya khona manje ikho ngimxoxela mangibuya khona manje akuthukane kuyalandwana ngenhlamba mina ngithi bayazana noma nje bazwana amandla la ku-TikTok ngenhlamba bayazwana. Hayibo kwenzakalani vele kwesispace kwenzakalani kodade abathukani kunama group khona i-crew yabani hayibo Jesu ku-TikTok ngathi kusemfuleni yabo emfuleni kudala abaziyo bakholela emakhaya emfuleni kudala kwakiwa vele sekwaziwa ukuthi kuyodliwa obani sekuqhathekile amantombazana ngale niya nje emfuleni niyazi ukuthi ziyokhala hayibo nawu TikTok senwenze umfula sekuthiwa amantombazana ngalapha phesheya nangapha nani nesigora seni nangale bafika nesigora sabo kuyoliwa kuyobekwa amabhakede hawe ma cha abantu abangakhulanga emakhaya bayaphuthelwa shame niyaphuthelwa futhi nje yikho nina nitetema kanjeni niyatetema kodwa inhlamba i-wrong nje inhlamba angikhathali ukuthi ubani wakabani i-wrong inhlamba because ikwenza ubukeke kabi wena ikwenza nje ngathi awunamfundiso ube unayo uziphatha kabi nje mawuthunga inhlamba. Ngiyaxolisa ukwanda
ngingakakhohlwa. uMangwabe uxolisa kuMakhumalo ngani? Bekwenzenjani Mangwabe exolisa? Episode bani loyo? Thank you so much for love and support. Ningadinwa yimbandla. Ukuguga njalo nakho lokho kwenza ukuthi ngikhuluma izinto eziningi. Hey, kufikile Nkosi yami, kufikile. Yazi mina ngiyayibuza, we guys nina nenzenjani? Nihlukanisa kanjani ukuthi usumdala ubone ukuthi manje usungena kulezi zinto lezi ezihambisana nokuthi umdala, ngoba ngiyabuka nje izinto ezibalekile guys. Ezinye izinto yizo lezi ezizosigqilaza umqondo ukuthi sifike kule minyaka singalindele thina. Esithi isikhathi asivumi ukuthi sifane noma kanjani ngempela. Hey, bye bye guys, bye.